Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Umndeni womfundisi wasempangeni othaqazeke efletini esuka esitezi sesikhombisa endaweni yaseThekwini ushaya amakhala usola ukuthi kukhona ukushaya amanzi ngokufa kwakhe. Umfundisi uAyanda Makholwa Dlamini wasendlangubo empangeni kuthiwa ukhutshwe yikhethini okwenze ukuthi awele embhedeni wadlulela wayophuma ngewindi efletini eLondon House eThekwini wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section yizuvu lapho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Ngithula nomfazo uye kwaphuma isibame phaki ngithula nomfazo asengihlile kabuhlungu ngithoya